liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa. Sanibona bafethu, ngiyathemba niyaphila. Untuthuko lo, Ntuthuko Mkhize obizwa ngoQolosha. So bafethu, ngicela ukuxolisa kakhulu la ukuthi sinibambezelile ngendaba yama-results, ama-reports lawo. So bafethu, sixolisa kakhulu lapho-ke ngiyathembisa ukuthi manje sizoyiqeda leyo ndaba leyo. Namhlanje sobuka episode 18 lesibuka manje. Then ngokuhamba kosuku uzongena 19 sibuke kuphele ama-reports. So bafethu ngicela niqhubeke nisubscribe, niqhubeke nisifollow bafethu nisiphe uthando. Ogcina babuyile ekuvakasheni nabanye abafethu besebenza nabadinga complain ngabo ukuthi nabadinga bazobuya bayabuya kancane kancane abafethu. So ngiyacela bafethu siqhubeke nisiphe support. Awuphela uma ngaphela iqolo eminye imisiyobhala uma ngaphela iqolo ngitshela uma wengane kuthangile ukuyokwakha ngale njalo ebasaline khango ngizofuna zonke insuku njalo shona malanga sekukude lapha engiyakhona shona malanga kude lapha engiyakhona Nginempela. Uyena ba? Ubhodle. Oh, Hayi bafethu uvelaphi? ngivele ekhaya ufuna ngivelephi wena? Hayi bafethu. Uhlalele ngini ungezi esikoleni? Hayibo. Uhlanganaphi? Hawu mfethu angihlangani ndawo ngiyakubuza. Hayi bese awuqhubeke nendlela yakho uhlukane nami. Okay, sure. Sure. Hey, wathi ngibuze yena usikhona uphilani. Hey usikhukhula. Ugcine nini ukufika esikoleni uphilani? Eyadagcina. Oh. Akasafundi vele? Angazi fana. Kodwa usuphela 3 weeks engezi esikoleni. Shuthi akasafundi. Yes. Hayi awungilinde ke samsana. Okay. Hawu mfethu. Wajabula ngami ngikutshela ukuthi uphilana adagcina uze esikoleni. Hey mfethu, uthi saxabana nalo mjitha mfethu. Hayi mfethu okwenzani? Hey mfethu ilong story mfethu. Yazi ngaze ngayeka ngisho isikole. Hey mfethu, kodwa ngizokuchazela kahle esikoleni yabo. Okay, ayikho inkinga. Manje usho kwenzakalani esikoleni? Mfethu kuningi okwenza esikoleni phaso road ucabanga. Kodwa okunye ngikutshela ngendlela sami. Uzangilethela inkinga ungama sangiboni ngempela ungamuselala malunde Awu indoda amadoda. Sure, khamba kanjani lapha? Ku right kumina kwena. Mfethu hayi kumjojo la kumina mfethu. Inalo ligama lithi. Mfethu hey, leli gama mfethu ejwayelekile lona mfethu yabo. Ngasho nje nokuthi singethanda leli gama. Hayi lo le right ligama lakho yazi. Yeah, mfethu khona nathi sizoba nelanguage yethu nje ehlukile. Hayi mfethu awusho. Ngafika izolo ngizokubheka kini ngangakuthola wenze njani ngeplan yethu? Ish. Cabanga phela mfethu ngithe ngithi ngiyafika lapha ekhaya mfethu. Ukhuluwa ngithuma imbumbulu mfethu ngiyothenga umbila weyinkukhu yabo. Kodwa nami ngizamile phela ngithi ngizoshesha mfethu khona ngizobuya sambeni lapha na mfethu hayi. Ngamane ngakhathala ndoda. Bekufanele ndoda phela imbumbulu akukho seduze isindwe na umbile. Eplaza ndoda nami ngibone sengisendleleni ndoda ukuthi ayingeke hayi sengigathele imali maye senze njani mfethu namhlanje. Ya sambeni namhlanje. Oh yeah, asambeni kuyazi kushuthi mfethu mesiphuma lesikoleni mfethu siqonda straight ke khona mfethu yabo because mina mfethu ngiyanqena ukuqala ekhaya mfethu bazongithuma mina. Ayingeke mfethu mina mangiphuma lesikoleni ngisuke ngilambile mfethu. Ngabuyela oba iPitela ngishawa indlala. Hawu Nyosi seduze ka baba lePitela ndoda uzobekezela baba. Ya akuseduze impela kodwa hayi mangilambile mfethu. Yabo mina sikhova mangizohamba ngathi ngaqale ngidle ngisuthe kuqala mase ngiyahamba ngoba yabo mangizohamba ngingadlile ngiyashesha ukukhathala ndoda. Mfana. Wena wayijwayezelana nalo nto le ngoba phela akekho umuntu wazalo nalo nkinga. Mfethu angijwayezanga kwazenzakalela. Manje kusho umuntu uzoyoqala emakhaya. Ya mfethu phela mina ngizobe ngilambile mfethu. Hayi ke mina ngiyanqena ukuqala ekhaya ke ndoda. Sho sowenze njani mfethu ngoba phela mina ngeke ngihambe ngawubambanga umoya. Hayi, shuthi sohamba sekininzi ukuphelezela phela mina mfethu bese sifike sibambe umoya lapha kini mfethu bese siyadlula. Hawu, wathi pho siyobamba ekhaya umoya. Hayi yini ukuthi uzongiphelezela ngidle ngiqede mase siyahamba.
Awunyosi mfethu. Phela ngizokuphelezela phela mfethu bese ngiyafika laphana bese uyaphaka-ke bese siyadla. Kanti uzoncisha ndoda ukudla. Hayi cha ngeke ngincishe mfethu. Yindaba singayo kubamba kini lo moya. Vele ngiyazi ukuthi ngeke baze bakuthume uma ufike nomuntu bazokulinda ukuthi kuqale kuhambe lowo muntu mase bayakuthuma-ke. Hayi ngeke nyuse indaba wena singayikini mfethu. Ekhaya babheda kabi ndoda. Hawu babheda ngani? Hayi ngeke ekhaya mfethu yabo nyuse mfethu. So ekhaya mfethu bafike basiphakele epletini elilodwa laphana bese siyadla kuphele kanjalo mfethu. Kanti kini mfethu mhlawumbe kuzoba ngcono ukuthi bazokuphakele lakho bangiphakele lami nami iplate. We kuphi khona? Nasekhaya bazokwenza nje akini ndoda plus kwa noma asithele uhlala ekhaya lethi ukudla kuyabiza ndoda. We kanti kini bayafana sekhaya kanti hayi ke shuthi umuntu ahambe odla kubo ke phela ngoba phela ngeke ukwazi ukuthi ungafika uyodla ukudla kwami ekhaya bese uphinde uyodla ukudla kwakini phela shuthi phela ushaya isikuphi la lapha Ya mfethu umuntu ahamba ayodla kubo nje enjwayelo. ya imali phoso wenze njani ke Eish. Ya sohamba namhlanje mfethu ngizofika kini ngizokulanda mina. hayi okay ke mfethu Ya. Yefethu sithembe labo lovo baphethe ama-report abo. Urodo nosicutha. Ya bona mfethu bangibambeze nje labo lovo labo. Mhlawumbe baphethe mfethu sithembe. Ya mfethu sithembe. Vele nojaheni kama-reports ungavela usesekutshelile ukuthi wena uphasile. Cha mfethu ngijaha ubufakazi mfethu ngoba ngiyazi mengamtshela uRodo ngomlomo ngeke ayikho lento uzolibeletha ngimusa ukuyikhohlisa. Eplazike mfethu angavela hleka kakhulu naqala uma ungasusho njalo lingekho kwaleli report. Yefethu ngincina lokho nami ngoba ngiyazi uRodo futhi vele abe worse futhi mengihleka. Eplazike kwenza kakhulu loyana mfethu. Kodwa kukhuleko welazalo mfethu. Vele seyisikhathi manje selizobuka isinamuva. Ya selizobukwa mfethu and I can't wait mina Nkosi yami. Relax ndoda. Ngisakulela class le-M khona ngisafuna ukuyokwenza. Habu uyenzani eklasini le-M2 wedwa ndoda? Ufuna uqhumisa champagne? Hayi Kube ngifuna uyiqhumisa ngizoyiqhumisa kanye nawe. Ngikuzwile phela uniqhumisa ebusuku. Habu ndoda ungazongibhedela na ngiyenzanga lonto mina ebusuku. Kodwa izolo uyiqhumisile. Habu nezola ngiyenzanga lento leyo. Phambi kwazolo kodwa uyiqhumisile. Hayibo ndoda, kanti wena usungalela ugadene nami nina ebusuku. Ebaba uphume kumina. Kanti iqhumisa impela yini? Popa mfethu awuphume kumina. Gazi ngizoshona phi mangilahlwa nguwe Hey wozala ngabe lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza Wena mfana usafunda lesikoleni? unginjani usi Uyazi nini umuntu umeke wahleka nani nivele nicabanga ukuthi usewumngani wenu? Uphuma phi? ekhaya se Phuma ekhaya. Usuyifenisha wena. Kona abazalweni banjani kanti? Ungavuma kanjani ukuhlala nengane isikhathi eside kangaka ingeze esikoleni? Singachaza Kukwena ke bhuti ukuthi uchaza manje noma uchaza sekhona umzali. ayise kodwa asikho isidingo somzali la hawu angithi uphila uyasihlupha la esikoleni hawu futhi into edathi nje mina ngibuye la esikoleni ngoba asekho sele esikoleni Mebuya. Shuthi wena uzofundisa on and off la. Uyaphuma uyangena uyaphuma. Lalela ke. Lento ngichazele na ngizwa mina. Bekufanele uze la kumina sizoyikhuluma lonto siyilungise. kuyafana ngisho kuthiwa ngibike kuwena se ngaphandle asihlali nawe Inkinga yeni lapho ke? Mina nizenzo siyazi abaphashile. Lonto bekufanele uze ngilungise nawe. Ngilandele singene la. Ngikubhalele incwadi uzobuya nomzali wena. Hayibo. Njengoba umile lapho ufuna kulande ngempama. cha se Jubalam manje ncebeleka nejubalam Jubalam manje ncebeleka nejubalam Kula ngabe yami yathi nakho ngisizile ukuthi ngingalikhohlwa mfethu report. Hayi ngcono. Yazini vele uhambise manje. Mfethu ungamsela nakusele mfethu ngoba ngiyanqina mina. Hayibo ndoda. Ngifuna ungiqhatha noSe. Futhi uzothi indaba wena uyilethe. Mfethu uzosho ukuthi ngiyasaba mfethu. Uzothi usabani? Mfethu sobusuyashi nje ukuthi ngisaba yena. Ngeke ndoda wena ufuna ungiqhatha noSe. Mfethu sikukhulu. Tete wathi ngingafuni kuyakusema mfethu ngoba uzovela khuluma ngale ndaba omzingelo mfethu. Oh, iplazike ngeze ikhohlwe leyanto. Ngiyanyanyisa ke le nto mfethu mina. Ngifuna sami mina ukuze khona uzongibamba ngoba usemayeqala into yakhe boka koqhuma inhlabanye ezinye zofeketha. Hayibo ndoda ufuna ukushaya umuntu omdala? Ngenze njani mina ngicela? Oh ngeke ndoda wovela uhambe ngcono.
ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto mina. Uma eqala into yakhe buka, uxabana ngempela. Ngeke ungcono vele ulethe lana mfethu kuhambisele. Hambise ngempela ngoba suxabana nosemfethu, sure. Hayi buntu utifuyisa nje i-report. Hayibo ndoda, uyangicela i-report mina. Papa mfethu, buka phela ungisize lana. Ngikusize ngani? Mfethu cela ngibuzela kuLodo ukuthi uliphethe i-report lakhe namhlanje. Hoyibo, awuyiyeni ngani wena? Mfethu ngiyanqena ukuya kuyena ngoba solibele sixabana la kanti angikho semudini namhlanje. Hayi okay ngizoya mase kukhala insimbi. Mfethu mase khala insimbi, yokhala nensimbi mfethu njengoba kuyimanje mfethu ngicela uhambe mfethu. Hoyibo ndoda, awuboni ukuthi ngiyadweba la? Mfethu lo msangano wenza ubaluleke ngani nalento le ngicela yona? Hayi shuthi phela musubiza into yangomsangano uzosuke engayi kwala ngithuma khona. Mfethu ngiyadlala mfethu kodwa ngicela uye mfethu ngoba ibalulekile into engicela yona mfethu. Kanti la ngiyenza wena ibalekile yini? Mfethu ibalulekile kodwa ibalulekile ukudlula le ngicela yona mfethu. Ibalekile phela kumina. Lo ngicela wona iyona engabalekile la kumina. Mfethu, okay ngiyakuzwa mfethu kodwa ngicela uye mfethu mawuqeda. Hayi okay imani qaniqedele le side. Sure. Sho hamba kanjani? Sure. Manje usho ke mfethu, namhlanje uphethe ke report? Wema mfethu. Yazi ngikhohliwe. Buka ke mfethu, uhlezi uqamba amanga ndoda. Hawu serious wesikhohlwe ngempela. Awunamanga mfethu. Nayizolo ngikubuzile wathi ngazi ngani uthi ungafuni uliphatha. Mfethu kushiye ngamabomu. Hawu mfethu namhlanje ngikhohlwe ngempela ke. Hey bro mfethu. Yabona into yenza ukuthi ubambezela use, uzoyiphatha nose mfethu. Hawu mfethu ngizomtshela ukuthi uzophatha kusasa likhohliwe. Mingase kuthi uyaxosha? Hawu sengazangixoshela usaniphathanga i-report ngizomchazela ukuthi ngizoliphatha kusasa. Hayi bro. Hayi bo. Hayibo, ngiyavivinywa yini kuluwa lana manje ngalesikhathi? Kuthiwa ngibuye nomzana. Kuthiwa bona umzali nini manje nkulu? Kuthiwa ngibuye naye kusasa. Hawu nkulu, angithi uyazi nje ukuthi mina ngiyahamba. Uyazi angihlali lana. Kumanje nginendlela ngesiphingo. Lalela, soxoxa mangabe sengibuye ekhaya. Ngisaphuthuma esiphingo kwamanje. Uyazi ngiyamthanda, swela amagama. Ngike ngicabange ngijule ukuba ubungabe ngihlele. Hey shushu mfethu, namhlanje lumjida kaliphethe i-report. Hawu uthi akaliphethe ngobani manje? Lokho ethi limkhohliwe la. Hawu mali umjidi uyabheda bese limkhohlwa kanjani? Inke. Olodo mfethu inkinga yakhe indaba ungaliphathanga manje i-report. Hayibo uhlangana pho bengizobe liphathele wena. Cha ubuzophathela use angamanje sibambezela nathi ngoba manje usefuna usitshela sonjalo ngama-report. Hayibo ubambezela use noma ngibambezela wena? Ubambezela nathi ndoda anganisifuna ukwazi ukuthi kwenzala ngama-report. Esho ufunani ufuna ukubona uphasi wami? Ngifuna ukubona uphasi wakho-ke uliphathe i-report baba. Ngizokuphathela ngitshengiseke ukuthi ngiphasile. Uliphathe. Hawu. Uma ngesicelo. Hey, Msindo lapha. Lalelani lana. Kunephutha elenzakalayo la. Ngicele kahle abantu ngathi abeze nama-report. Manje niloko nikholoza into engingazi ukuthi niyikholozela ibhekephi. Ngicela abantu benze umyalelo abatshelwe wona. I-reason yokuthi sifuna ama-report back yini na? Kunabafundi okwenzeke i-mistake ema-reportini abo. Manje sibhizi sithola ama-complaint ngapha nangapha. Okusho kona ukuthi kunento eyenzakalile iphutha. So siyanicela bafethu, anizameni ngendlela eright ukuthi sisebenzisane ukuze lento iye phambili. Empeleni mfana kaGuliwe ngikhuluma nawe la. Mfana kaGuliwe lethi report lakho. In fact sengithatha isinqumo. Wena uzongilandela ngihamba nawe ukuze ngikubhalele incwadi kuye nomzali. Awuzongena kuleli sango lesikole umzali engekho. Because wena wedwa manje le classini umuntu ongalilethile i-report. Because iphisi lilethile.
Ngiyanicela bafowethu ukuze isikole siphambili nomsebenzi wenzeke ngendlela efanelekile. Abantu abenze ngendlela esifisa ukuthi kwenzeke ngayo. Hayi abantu ukuthi bazenzele ngamathanda wabo. All right. Come, what's the road? Iwe ntombi ngikuthando uwe ntombi ngikuthando iwe ntombi